wabe usuyathola ukuthi unesifo sofuba wanikezwa imishanguzo wawuyidla awusithathe kuleyo journey nje kafushane ukuthi ubudla amaphilisi kanjani ubuwadla kangaki ukuze ngenzelo sekhaya njalo othukile ukuthi hey sekungamele ngidle into ethusayo ukudla lamaphilisi wenza kanjani ukuze ukwazi ukuphumelela ukwaqeda. Hayi ukulula kakhulu ngithe mangithola ukuthi nginalesi sifo lesi bakunikeza amaphilisi azothatha isikhathi eso6 months. Yes. Lamaphilisi lawa isikhathi ke ngangikhethele mina ukuthi isiphi isikhathi engizohlezi ngikhona ngasekhaya. Okay. Ngoba kunabangani phela umuntu athanda ukuvakashela umngane kodwa engiqinisekisile ukuthi ngizobe ngisekhaya ngaso uyikhethela wena muntu ukuthi uzobe usekhaya ngaleso sikhathi ukwahle ngaleso sikhathi ke uzobe usekhaya ngaso amaphilisi kodwa uqala udle kuqala ebese uyawadla amaphilisi uqale ngokudla kwesipho lokho kusuku okufuneka ukuthi ulijombe ungawadle ngala maphilisi ukhohliwe awakhohlweka la maphilisi ngaso sonke isikhathi uyawadla nje amaphilisi ngendlela okuyona awayeki-ke ngentando yakho ukuyibona usuyawayeka utshelwa khona eklinikhi ukuthi hayi usungakwazi ukuthi uma kuwona akunikeze lawa akunika wona-ke mhlawumbe emva kwalokho. Yazamnandi indaba manje kunomuntu osanda kuthola mhlawumbe otshele namhlanje ukuthi ndoda sifo sofuba sikubambile ungathini umlayezo ongawusakuyena cha kuyasurviveka kuyaphileka manje sengiyaphila nami ngomqemane awumuphe nje umlayezo umuntu osekhaya njengamanje osanda kuthola ukuthi unesifo sofuba. Hayi osekhaya ngithi angathuki isifo sofuba akusiyona into angayithathela phezulu ukuthi iyabulala ayibulali iyalapheka ukuthi uyena kumele ayinikeze ugqozi lokuthi uyafisa ukuthi aphile kule lento azizwe eyona ngoba bayasho noma umhlekekazi ukuthi uma waphuze kahle amaphilisi uzobuyela empilweni obuzazi uyona. Manje wena ubuyele manje umqemane usungangilahla ngequpha nje. Hayi phela sengashintsha ukwenza manje. Ayangibona isakela hayi. Sungangihlanganisa phezulu. Cha siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho.